Sanibingelela babukele emakhaya kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo singu-Blaqlife TV. Sithanda ukubonga kakhulu futhi ku-Regal in North Beach ukuthi basisupport ukuthi-ke sikwazi ukwenza lolu hlelo lethu olubaluleke kangaka ukuthi sikwazi ukusiza abantu bakhiphe iy'mfihlo zabo sibasize baphume ey'nkingeni. Namhlanje sivakashele umama othi-ke unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona. Yebo mntanami njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngisacela ubingelela ababukele emakhaya usho nje ukuthi uphumaphi? Ngiyanibingelela babukeli. Ngiphuma eNanda. Phuma eNanda? Yebo. Okay, ngoba uhleli lana namhlanje angithi uyazi ukuthi-ke isihlalo seyimfihlo. Yebo ngane. Okusho ukuthi khona inkinga ofisa ukuyidalula. Yebo. Okay, ungakwazi ukuthi-ke uqale usitshele ngakho? Yebo ngane yami ngingaqala. Okay. Hey ngane yami lana ngifisa ukutshela umntwana ngemfihlo enginayo. Yo. Ay kahle ngane yami ekhuleni kwakhe. Okay. Angimchazelanga ukuthi khona isimo akaphila naso. Okay. Manje usekhule ngalendlela ukuthi useqala ukuba nemibuzo manje ukuthi kungani njalo mina ngihlezi ngiphuza amaphilisi kahle. Amaphilisi, okay. Kusho ukuthi angazi ngane yami uyethi mengibuza nginganothi ngayiqala ngapi le ndaba. Kepha ngiyafisa ukumtshela, ngiyafisa azi. Okay, amaphilisi ani wona la ukhuluma ngawo? Amaphilisi esandulela ngane yami. Esandulela engculazi? Yebo. Okay. So ngoba uthi usekhulile useqala uba nemibuzo. Angithi-ke manje kunama measures ukuthi-ke ukwazi ukuyivikela ingane. Kwenzeka kanjani ukuthi ungamvikeli? Cha nje ngizokhuluma iqiniso ngane yami kusho ukuthi ngaleso sikhathi shuthi ngimkhulelwe. Yeah. Nga-testa. Kusho ukuthi ngaphuma kuthiwa nginalo kuthiwa ngi-negative. Kanti emabesho bathi igazi lami lu-type O ngazuthi wona awusheshi uveze. Akusheshi kubonakale. Okay. Kusho ukuthi ngaze ngambeletha-ke. Kanti kusho ukuthi kuzovela sekuvela kuyena. Manje kuyacaca ukuthi kusho ukuthi mina kwafihleka kumina. Uyayibona leyo nto. So wena uyawaphuza amaphilisi? Ngigcine sengiwaphuza phela ngane yami ngenxa yokuthi ngithe mase ngibona yena ukuthi kuthiwa naku unako nami ngasathi angikhuthale nami ngibheke ukuthi ngabe kuyikona yini. Ngababuza futhi nabahlengikazi ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi mina kuthiwa nginalo kodwa ingane inalo. Base baqale-ke bachaza ukuthi hayi kuyenzeka ukuthi unegazi wena elifihlayo. Uyayibona leyo nto. Kantilo. Kodwa sibonga ukuthi kwasheshe kwatholakala ubaba yena uphi? Hayi ubaba ngane yami nje uyawazi kamadoda-ke ukuthi into ey'ntayizayo nje. Wayintayiza nje washiya kanjalo ngasala notaku lwami nengane yami. Kusho ukuthi uma ngibheka wenalo ulwazi. Okay. Mase ngibuka manje kusho ukuthi wenalo ulwazi. Kodwa ngoba nguwumama mina ostrong ngakwazi ukuthi ngithi hayi ngizohlala nomntanami ngimele le ndaba. So into esingisinda manje ukuthi ngimtshele. Ngiyafisa ukuthi azi. Yebo. Okay. Ngoba amaphilisi ehambisana ngezikhathi nje ukuthi-ke nangesikhathi esithile kufanele awaphuze ubumeneja kanjani ngoba phela ngithi lo muntu mangicabanga uyafunda sesikoleni. Yebo ngane yami uyafunda usesikoleni. Kodwa bengikwazi ukumeneja. Wenza kanjani? Ngilo mama lo onemthetho ekhaya. Nginomthetho nje ukuthi intombazane noma umfana ashaya isikhathi sokuthi engekho ngaphakathi kwegceke ngoba ngikhava sona lesikhathi. Nokuthi sishaye ngaphakathi. So ngisho noma esikoleni akusona vele isikhathi ukuthi aphuze amaphilisi. Cha, ngakhetha nje isikhathi engazi ukuthi noma kanjani usuke sesekhaya ngalesikhathi. Okay. Uqale nini ukubuza le mibuzo ngamaphilisi? Ngoba phela ngoba ekhulile amsho uyakhuluma nabangani. Ngisole lapho-ke ngathi hayi kusho ukuthi uyixoxe nabangani ngoba uyibuze nje una 16 manje. Uyibuze nje ngicathi ngoDisemba nje. Waloko eyibuza ngimzibe. Ayibuze ngifake intangeni indaba. Kodwa manje siyangidla ngoba noma kuthiwa ngimzibile wakhombisa ngathi uya understand.
kodwa kusala ngidla mina ukuthi mayiphinde ebuza Uzothini? ngizothini mina. Okay, ngoba yabona ngithi igenge manje sifundile iyakwazi nokugooglisha. Yebo. I'm sure kuyi-container ayo. Hayi lutho ngane yama ngawakhipha nje ngawabeka eceleni ngoba ngabona ukuthi zisile lezi ngane zamanje angeke sisebenzisa namafoni zingene ziphenye zithola iqiniso angifuni bengingathandi ukuthi iqiniso athole ngaphandle bengifuna iqiniso athole ngami kodwa ngingazi ukuthi ngizolibeka kanjani noma engathi uyangena emafonini uyabheka iphepha lisho kunye ngaphandle ngane yami. So buwafaka kuyiphi i-container? Ngaya kanje angazi noma ngasibiza nesitolo ngaya ka-Clicks ngathenga amaphilisi amavithamini ngase ngawathi hulu kuhle eceleni ngathatha lawo ngafaka phakathi. Ucabanga nini-ke konke lokho? Hey uyazi uma useyinkingeni mntanami umqondo ufanele usebenze usheshe ungami ndawonye ngoba ngacabanga ngathi uma ngathiwa umqondo uyalala le ngane le izongivukela kabuhlungu manje nje ngisho ngakuthiwa uyalithatha leli gobhozi ahambe nalo yobuza kubangani ngeke bathole bazobona hayi amavithamini ngoba ngamtshela ngathi mina esikhathini samanje ngathi singayinakekela nami ngithatha kuona lamavithamini naye angithi yona lento ebuye imenze abe nombuzo abuye engabi nombuzo ngoba uyabona ukuthi noma uyathatha nje uyabona so kujwayelekile. So manje ke ngoba phela usefika kulesi stage you know 16 I'm sure useqala ukuba interested naye kwamanye ama-gender uyayihlale naye nje umluleke-ke njengentombazane kakhulu uwumntwana onjani? Hayi uwumntwana nje ophansi futhi uwumntwana ongayijaheli izinto lokho nje ngeke kungijabulisa ngithi eyi esimweni esibhekene naso kodwa ngoba uwumntwana nje ongeyena umuntu othanda izinto lokho kungangilondoloza ukuthi ngize ngiqale ngilikhiphe leli qiniso ebevele engakenzi into eyixakile. Okay, ekhaya khona bayazi lolu daba noma laziwa wena kuphela? Angikaze ngibatshele ngane yami ngikhuluma nje iqiniso kodwa bona-ke phela bayabona vele-ke ukuthi khona amavithamini esibhizi nawo kodwa nje bona akaze babuze imibuzo ethile-ke. Okay, no ngiya-understand ukuthi uthi ekhaya uphila ngomthetho ukuthi-ke ngalesi sikhathi umuntu usesendlini. Yebo. Manje-ke uma kuvalwa iy'kole iy'ngane ziyavakasha ziyalimala kwenzeka konke lokho so ubukumeneja kanjani-ke lokho? Angiyena umuntu mhlampe owakhula mina uqobo ivakasha nezami-ke ngiyifundise lokho asibone nje abantu abavakashayo lokho uma kuthiwa mhlambe sizophuma siye emndenini ngenza isiqiniseko ukuthi engathi nami ngingaba khona sihambe sonke sibuye sonke kodwa hhayi lento ukuthi nje kube u-freeway umuntu nje uyavakasha uyangala umuntu uyavakasha uyangala. So uphile impilo yakho i-rotate kuyena nje revolve around yena. Yebo kunjalo nje. Ukuthi-ke na wenze sure ukuthi-ke na akayitholi esenkingeni ngoba-ke iy'ngane y'dlala-ke liba njani uvalo ngoba phela bayalimala lapha ngibone nami lapha endlini umuntu esadlala besanalimala wenze njani uma kuphuma igazi? Ngisho ukuthi nje ngibayaleke nje ukuthi uma umuntu edlala elimala hlabe ngejubane ezendlini ngimsize noma ngizochaza ukuthi yini kodwa ngithi nje umuntu uma edlala uyabuya ezendlini eze kumina njengomzali nalo munye olimele ahambe aye kumzali wakhe hayi ukusizana nokubalekile ukuthi uzosiza umzali nami ngizama ukugwema leyo nto leyo ngingeke ngazi ukuthi kuyenzekani mhlambe basizana angazi kodwa nje ngifake leso siyalo leso. Okay, so manje base simthinta simtshela lolu daba mawucabanga ngoba ingane yakho ucabanga ukuthi uzoyireceive kanjani? Hey ngane yami angazi ngiyakhuleka futhi ngiphume ngikhulekile ukuthi engathi inkosi engangena nje enhlizweni yakhe nasengqondweni yakhe amukele ngoba kunezinto ezithi mase zenzekile ongeke usayishintsha kufanele umukele kuze uqhubeke uye phambili lokho nje engikufisayo futhi ngiyamthemba noma ngakuthiwa mhlawumbe uzovusa umhlwenga kodwa ngiyazokwehlela ngenzansi vele into uma uyiqabuka uzotshela ungayazi kuba naloko kudideka kodwa kona ngithemba ukuthi uzomukela. Hayi futhi okumnandi ukuthi manje vele sebeyafundiswa nasey'koleni. Yebo. So ungathola ukuthi vele unalo ulwazi kodwa futhi okunye ulwazi mase uthola ukuthi sikuwena. Yebo kunjalo ngane yami. No sizomthinta simazise ngalolu daba wena usu-ready?
Kanami ngi-ready noma lukhona uvalo kodwa ke akunani. At least nizokwazi ukukhululeka noba u2. Yebo, futhi nginanethemba mase kukhona nini eceleni kwami ukuthi kuzokwazi ukwenzeka. Ayi, Noma eseqala umndeni, at least usumnikeza i-understanding yebo, yokuthi ubani. yebo kunjalo. Nalonto kodwa hayi asimthembe ukuthi uhlakaniphile and uzoyireceive ngenhliziyo. Nami ngithemba lokho ngani yami, Sithembe nami ngithemba noNkulunkulu. lokho. Yebo. Yeah. Yebo. No, asimthinte. No, Sawubona njani? ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la wakwa Blaqlife TV kuhlelo oluthi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, singakwazi ukukhuluma. Okay, ngihleli nomama wakho lana othi usacela ukukhuluma nawe. Cela ungibambele. Okay. Yebo Ntomfuthi ngani yami. Yebo, ma unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Ya. Uright la ukhona? Yebo, ma right. Singakhuluma? Yebo, singakhuluma. Ya ngani yami ngilana ke angazi uzoyiqala ngaphi le ndaba. Ngani yami angithi uyakhumbula ukuthi thina njalo sinawe sesiphuza amaphilisi lawa ama-vitamin. Yebo, ma ngiyakhumbula. Bengithi ngani yami angikutshele ukuthi cha sengikhathele ukukufihlela kahle kahle akuwona ama-vitamin. Ngabe yini ma? Amaphilisi ngani yami empilo yethu yonke nje. Ngicabanga nasey'koleni ngeke nifundiswe ngezifo lezi ey'khona. Amaphilisi omshanguzo ukuthi sikwazi ukuphila ngani yami. Uma ngabusho lawa engculazi. Lawa esiwaphuza njalo ngo-8 owabiza ngama-vitamin. Yebo ngani yami ngisho wona. Ma, ngabusho ukuthi mina nginengculazi. Cha ngani yami ngicela ungilalele kahle. Lento iyenzeka usamncane ngangakwazi ukuchazela ngabona ukuthi lento ngeke uzukwazi ukumukela. Sengibona ukuthi ngoba manje usuke uhlahlala ubuze ukuthi lazi manje iqiniso. Kodwa ma bungahlali nami phansi lesonke lesikhathi ungitshela iqiniso. Ngiyaxolisa mntanami, ngiyaxolisa. Kodwa bekuyisimo bengibona mhlawumbe ngeke uzumukele. Kodwa mina manje ngizophila nalento impilo yami yonke. Uzophila ngani yami, baningi bayaphila uzophila. Futhi uyabona njengoba ngikumukele ngumzali wakho. Lokho nje kukhomba ukuthi nje impilo yethu iyakude uzophila nje ngani yami, ungaphatheki kabi. Ayizetheli kulungile manje ngiyakuzwa. Uyangixolela ngani yami? Ayikho enye indlela ngakulahla phuma wami kulungile ngiyakuzwa. Hi sisi. Yebo sisenjani? Ngiyaphila. Uzizwa kanjani ngoba uzwa lolu daba lolu? Khona kubuhlungu futhi ngiphoxekile and ngiphatheke kabi. Kodwa manje ngoba ayikho enye indlela engingayenza kumele ngamukele. Kumele wamukele. Yebo. And angithi esikoleni niyafundiswa ngaso lesifo. Yebo siyafundiswa ngaso nobungozi baso futhi siyatshelwa ngaso. And ngabo futhi siyatshelwa ngakho. And angithi bakutshela ukuthi ke na usakwazi ukuphila impilo ejwayelekile, uphila isikhathi eside futhi. Okusho ukuthi ngeyishintsha impilo yakho ukuthi nje wenze sure ukuthi uphuza lamaphilisi ne? Okay. Nginombuzo omunye. Hayi ukuthi ngikubuza ngoba kukhona umzali kodwa wena ubusunaye umuntu othandana naye. Yebo, bese khona kodwa besingakohlangani ngokwecansi. Bengakenzi lutho. Oh, kwakuhle. Because even if vele bungazi kodwa vele iprotection iyadingeka. Ngoba ke na awakafuni usamncane, safanele ufocus esikoleni. Okay. No siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho sisiyazi. Ngiyabonga nawe. Okay, ube right.
Phew. Mawucabanga uyizwile. Ngiyazi khona abantu umuntu aqala umtshela into ayizwe mase ehleli yedwa kube enye into. Hayi ingane yami ngizothi uyizwile akuyona ingane ebambayo leya. Ingane nje understandayo. Uyizwile yena ngoba into engithokozisile uma yithi nasesikoleni bayafundiswa ukuthi vele ngimtshela ngento vele akasenolwazi. Uyabona indlela akhulume ngayo iyangithembisa ukuthi noma sengifika hayi sizohlala nje kahle sixoxe le ndaba idlule. Okumnandi futhi shuthi ke nawe wenze i-perfect timing ngoba nangethi usenayo umuntu. Yebo, Bengisaba bengakenzi lutho. Yes. Bengisaba lokho ukuthi ngoba ngiyabona istage asekusona ukuthi sengaba khona umuntu ukuthi le laba bajola bebancane kunjalo ngane yami. I know siyajabula ukuthi ke na uthembe thina Blaqlife ukuthi sikusize ngalolu daba. Uyazi ukuthi i-counselling ya-offerisha la ikhama ukuthi niyayidinga nayo indodakazi mawukuthi ngidinga ukukhuluma because ngenzeka ukuthi okwamanje uyezwa but masehlele ekhaya senihleli nobabili okunye hayi iningi into asazoyicabanga kodwa siyabonga kakhulu ukuthi usithembe. Ngiyabonga nami ngiyabonga kakhulu. Nizweleke babukele emakhaya kubalekile ukuthi sikhulume nezingane zethu. Siyambonga nje umama ukuthi kena akwazi ukuthatha isibindi abe neqiniso akwazi ukwazisa indodakazi yakhe ingazi kube khona umonakalo. Njengoba sishile Blaqlife TV supportwe abantu baka Regal in North Beach. Mawufuna uzoshaya umoya nje uze khona la. Yinhle kakhulu le ndawo kushaya umoya. Khohlwe inkinga zodwa. Siyabonga kakhulu Blaqlife TV. Nisale kahle.